Sanibonani Ningizimu Afrika, sikhona la noBaba Sengwayo osethe asingashoni ilanga singafikanga, unomlayezo afuna ukuthi undlule eSouth Africa. Sicela ungiphe ithuba, Baba Sengwayo. Ngiphinde ngibingelele umsakazi, ngibingelele naku South Africa, ngibonge ukuphinde ngithole ithuba lesibili. Kunengoma la ebengithi ngisacela ukuthi ke ngiyidlale. Le ngoma ngisanda ukuyizwa. Ngidlalela ama-ex ami nokuthi nakuye uma kaSponono loyo igcine ifikile kuyena. Uma kaSponono bani? Uma kaSponono ilona owayengiganile, owahamba namalobolo ami. Ngenxa yemfene. Ngenxa yale mfene. Eyanqamula ekhaya. Engizwa kuthiwa njengamanje uhlala nomuntu komasho ehostel. Angifune kwakwazi kwakuthi lo muntu ubani wakabani kuphi. Dlala ingoma mbani. This love will last forever, forever. Kanti ngiyazikhohlisa, kanti ngiyazikhohlisa. Umuntu ulale phenduka, I can't believe kuwentempela lo. Kanti this love will last forever, forever. Kanti ngiyazikhohlisa, kanti ngiyazikhohlisa. Umuntu ulale phenduka, I can't believe kuwentempela. Eish. Hayi bo, siyayizwa ingoma Baba Sengwayo. Ya artist leli ngiyalazi le artist ecula le ngoma. Hayi. Ngiyabonga msakazi. Uhlukumezekile othandweni. Kakhulu kakhulu, kodwa ke kuleyo chapter leyo sengithe angiphume ngiqale i-chapter entsha, uthando olusha no-Aphiwe. Engicabanga ukuthi lizohamba lisiphathe kahle njalo size sifike la kufanele sifike khona, phecelezi empumelelweni. Ngiyazi ukuthi uthando luyasidinga isisekelo ukuze lingalimali. Yeah. Oh, umuntu oke wacabanga ukuthi uyohamba ufike egcineni nothize owakuphelela endleleni. Yebo. Oh. Kunjalo msakazi. Hayi ngiyayizwa nengoma oyidlalayo ukuthi hayi ithinta lokho. Hayi. Ngisethubeni elikhulu futhi ngizibona ngazathi ngifila ngathi ngizalwa kabusha. Uma ngizwa ngithola uthando olusha futhi nentokazi epholile, nezwi layo lipholile, izwa igcwele uthando. Uyabona uma ngizwa msakazi ivoice lale ngane, ngizwa ngazathi kuneconsi elidilika njalo lize lizongena phakathi enhliziyweni yami, bese liyehla linanele njalo ngomswakama, lize libuye ligubezele inhliziyo yami, bese ngizwa ukuthi nje coso. Hayi ngiyazwakala Sengwayo. Cha, ikulaphile le ntokazi. Uthando olusha liyalapha. Ayi. Liyalapha. Ngizizwa ngilaphekile kakhulu. Osekuyisifiso sami nje manje. Uyibona. Ukuthi ngimbone, mhlambe sikhulume naye umlomo nomlomo. Yeah. Hayi, siyabonga. Ngingafisa kakhulu uma kungake kwenzeka engathi abakwa-DPT bangazama ngazo zonke izindlela zokuthi ngigcine ngihlanganile nayo le ngelosi. Yebo. Hayi, sizozama, nababukeli bazosilekelela ukuthi sinidibanise, sinenzele nje into yenu iye phambili. Akuve kukhulisa kwakha ukubona into efana nalena yenzeka phambi kwamehlo ethu. Uthando lucaduza, lunona, lunotha, lufulela. Siyafisa ngathi ngaze kufike nasemshadweni makwenzeka, bese kuba ukuthi ke nihlukaniswa umnqamulajuqu, indalo, ukufa. Asibonge, asibonge Sengwayo. Ngibonge mina kakhulu nakuwe aphiwe, engazathi ungangizwa ukuthathe futhi lokho ukubeke kuyithole le ndawo. Amen. Umuntu lalephenduka, I can't believe kuwe ngempela lo. I can't believe this is true. Angilale ebusuku, my body's shaking. Many questions, I've been drowning. I've learned my lesson. Kofa ngizilale.